I think mina ngiconfess. What to be confessed, babe? Ngike ngalala nomngani wakho, and then as I'm speaking, I'm pregnant. Umntana. So kanye noSiya umntanethu akuyona ingane yakho. Umntana kaSipho. Your mom told me ukuthi awuthola abantwana. That's shit! I decided ukuthi ngilalele umngani wakho ukuze ngijabulise because bofuna abantwana. That's shit! That's shit! Shukuthi mina ngikhulisa umntwana wenye indoda. Fuck. Ngicela ngixolele. Please ngicela. Like really? Sindiswa, I don't believe that.